Sesiphinde safika ke bantu baseningizimu Afrika kuleso sikhathi lapho khona kube nombango nomdonsiswano eParliament ngokuhlukaniswa kwezimali ukubuka phela ukuthi engakanani imali eyiswa kusiphi isidingo nqangi umphakathi ofuna usenzeke nomkhonto wesizwe othi masenzeke. Ngalesikhathi kivama ke eParliament umkhonto wesizwe usuke ungena empini enkulu yokuthi unqaphaze uma ngabe uhulumeni kaRamaphosa uthatha imali uyifaka la ngenayidingo nqangi khona noma ufaka imali ezincane la sazikhana kahle ukuthi idingeka imali eningi. Njengakuphi nje isibonelo izikole ezibolile zahulumeni kule imali efunakalayo lapha ku school infrastructure amaklinikhi abolile ama-police station aboyilile ama-social worker awaqashiwa DSD imphakathi ayiwatholi social support psychosocial support services imigwaqo ibolile njengalapha nje eThekwini mawubheka eThekwini lapha umgwaqo uya lapha na komzinto makhuluma ngoMandela Road kubolile uya lapha ngoPine Town ibolile imigwaqo eThekwini bakufaka imali ezincane kulezo zindawo siyalimala mawuye eMacambini nje lapha la engizalwa khona eMandeni buka lo mgwaqo osuka phansi lapha newangu nqamule udlule komathuba esizwe uziyofika ku R102 odlula uhlanganisa nepolice station inyoni lo ungazalwa igravel kodwa uhlanganisa izikole eziwu4 uphinde uhlanganisa umphathi waseMacambini namaphoyisa kodwa awufakwa tiyela nhlobo umasipala waseMandeni uyayibukela nje awugqiza iqakala. So isikhathi ke lapha umkhonto khona ke oyithuke amabudget amaningi usuwanqaba engathi usangena ekhanda umkhonto kanti ukunqaba kwethu kuncike kakhulu ekutheni siyazi ukuthi kunesidingo nqangi umphakathi okhalayo ngaso okumele na kanjalo kufakwe imali kuleso sidingo nqangi khona sizoshintsha. Njengani nje kwakhiwa kwazi amathuba emisebenzi siyazi ukuthi amathuba emisebenzi for abantu abangafundanga bafike ezingeni lodokotela akhaya yakhulukazi uhulumeni uma ngabe naye enyusa izinga ekwazini ama-development projects ngoba ama-development project kuphela kahulumeni abukeke kwazi uqasha abantu ngenani elikhulu ukuthi kwakhiwe i-development ngapha nabantu bebecosha phela ama-salaries ama-stipends abanye abazokwazi bephile ngawo. Siyazi ukuthi ngeke sithembele kuphela ukuthi i-private sector osomabhizinisi bangasese ukuthi bakhe imisebenzi ngoba noma beyakha baqasha abantu abayingcosana bebafukuzise engathi zimbongolo bese bohola imali encane ngalo ndlela bakwazi ukuqasha inani elidingakalayo labantu abafuna imisebenzi elikhona labantu abafuna imisebenzi. So sizobheka ukuthi uhulumeni kaRamaphosa ke imali uzoyifaka phi ukunyusa lokuthiwa ama-development project ezingeni lomphakathi okuyobe sekuletha namathuba okuthi kwenzekaleni abantu bethola imisebenzi. Ngifundile kwireport le yamanga yaseMandeni ethiwa aMandeni namanzi kwathiwa amathuba 130 omsebenzi abantu baqashwa 130 wonke wabantu othiwa waqashwa qanjwa amanga. Yingobani bayazi vele ukuthi bangathiwa leya project yamanzi eseMacambini masithiwa ngempela implementwa yebo ngavuleka amathuba emisebenzi kodwa yasho lapha imali lapha lo masipala waseMandeni. So njengamanje bese sigaba sokubukeza ukuthi imali ishona kuhulumeni sifuna ukubheka khona lokho ukuthi uhulumeni uthathela kanjani phezulu izidingo zabantu ngalendlela azothatha imali ayifake ngayo kwidingo nqangi ezikhona zabantu. Mawungabuka nje isimo sikagesi ucimicimi siyazi kumale kwakhiwe iziphehla gesi eziningi uhulumeni uyayifaka ke imali lapha ngoba mase kwakhiwa lezo ziphehla gesi eziningi isisindo sikagesi asizokuba nzima ngalo ndlela uzophela lokucimicimi kagesi ngoba kunalocimicimi nje ngoba iziphehla gesi zimbalwa nezikhona zincane. So uhulumeni uyadinga ukufaka imali eningi kwiziphehla gesi khona izokwanda phela naseMacambini nje la ngikhona engabe isembumbulu engabe ise-Free State emphakathini engabe ise-Limpopo emphakathini asibe khona isiphehla gesi asibe khona ziningi indawo eziningi namaqelo ungafaka even ukuthi ama solar forms of energy generation lokho okuphenduka ukusebenza ngomoya okuphehla ugesi. So siyobheka ke njengomkhonto ke lesigaba lesi sikusona eParliament sokuyabuka kwemali ukuthi engabe lo uhulumeni kaRamaphosa abe nogodongwane impintshi yakhe imali bayifaka ngendlela yini kwidingo nqangi ezikhona futhi bayifaka ngokwanele yini. Nikulindeleke ukuthi nizobona umkhonto wesizwe unqaphaza ungavumi lutho ngoba siyazi vele ngeke imali beyifake kwi-education ngeke beyifake amaphoyiseni ngeke beyifake emakliniki ngeke beyifake ebhedlela imali ngeke futhi imali beyifake kulento yake public department ya public works okuyiyona enyusa amathuba omsebenzi.
So sizonqaba-ke ni-understand-ke masinqaba sinqabisa ukuthi siyabona ukuthi lokudla eniphakelwa khona kuncane. Ngeke uvume uzushaya ihlombe impela ushaya ingoma ushayela umuntu ophaka kancane ngamabomu bese thatha imali ayoyinika abangani bakhe. Kuyimanje nje basanda kuyigqaja ngokuthi hayi i-state is turning the corner, our credit rate has increased. Kodwa siyathi la kahle into edala lokho isuka ama-austerity measures ngoba uhulumeni kulowo mkhuba lowo ugodla imali engayiphendula iy'nsiza ey'dinga ngabantu ibhadle nje kwi-bank balance yakhe ngaloo ndlela bese beqala bemthemba-ke abathize ngomtsheleka iy'mali. Uyitshelekelani imali ivele ikhona? Uyigodleleni imali ukhona umsebenzi fabe uyawenza emphakathini. So bengithi ngitsheleke abantu bakithi ukuthi nilindele ukuthi sesikuleso sigaba njengomkhonto siyothetha siyolulwela ukuthi imali azifakwe kwiy'nsiza zabantu lezi zinto ekuthiwa ama-social services engathathwa ibhadle laphana kumgodla imali zingayi kubantu in a form of social services esiwadingayo. Sibolelwe izikole, sibolelwe imigwaqo, sibolelwe imizi, asisebenzi, ama-police station awasebenzi, imoto zibolile, konakele nje ngaphansi Ramaphosa-ke. Sisayothetha-ke bani nathi ningasuki nisilandele nisilalele uma sithetha sithethelane uma sithi imali incane understand ukuthi sithi incane ngoba sibuka iy'dingo zenu emakhaya. Mandla. Hhayi-ke njengoba nginitshelile ekuseni ukuthi-ke siyoza uGotongwana uthini. Ibambene-ke yabambana impela epresenta kodwa simnikile phela ithuba ukumyeka nje akapresente into yakhe esizwe kahle. Njengamanje-ke impi siyobambana kalapha ezingeni lamakomiti siyodebate lama-budget allocations. Akupresentile-ke nangokubonayo la kwi-budget yakhe ubaba lona uyakhombisa ukuthi uthi kune-22 billion rand allocation to the Department of Basic Education okuyona ngiyigxadile njengamanje. Kodwa last year besisebenzisa budget around about 34 billion rands. I think it was 32 initially. After we did some adjustments in budget, it moved up to 34 billion rand. So masinika namhlanje-ke u-22 billion rand. Mawuthi uyogcina ngempela iphasile phela sazoyi-debate siyilwe even during the budget appropriation votes that we're still going to deal with. If kuthiwa kugcina kungena yona kuyobe kusho ngempela sehlile at least around about 10 to 12 billion rands. I do note what the speech sakho uthi khona lapha khona there is additional 12.3 billion rands for ECD, Early Child Development Program ethinta-ke lapha phansi zama-crash ma-preschool. Manje wathi lowo mali yotholakala over 3 years. What doesn't make sense there, match over 3 years? Usho ukuthi kuzoba u-12 billion divided by 3 years so that cumulatively it adds up to 12 billion rand, or usho 12 billion rand per year over 3 years. It doesn't make sense. And that's why I've taken a position in Zoma kuyona namanje ukuthi there's budget cut by 10 to 12 billion rand. Even though manje I think for law minister uKahube, she called me to say to me, no Mkhize, actually there's no cut there. We are born ukuthi they had put it clumsily to say 22 billion, and she's suggesting to me that if I go read in the budget book, check I think vote 16, if she didn't say vote 18, if I check that she says, I will see that it actually has not decreased, may have at least increased by 2 billion rand. But it does make sense because the speech is not saying that. Whereas this is referring me to the budget book. But you must know this is politics. This is politics. Sometimes they don't put these things because it was a mistake. They put them to see if you pick it up. If you don't pick it up, they'll run with it. When you complain, they say, but we told you. So it's a deliberate confusion when you say they will get 12 billion over 3 years. It may mean two things. You mean 12 billion divided by 3, or you mean 12 billion times 3. So what are you saying? Sizoyibamba kodwa njengamanje njengoba seshayela ispeech sakho uGotongwana sesiyodebate-ke manje sesizobuka piece by piece and number by number to know ukuthi actually kwenzakaleni. Njengamanje simile thina ekutheni this budget cut by 10 billion rand. Seyosishintsha-ke nendleleni-ke mase sinika ama-details piece by piece sibukisise kahle ukuthi kahle kahle kwenzakaleni. But I can tell you that even if they've increased by 2 billion rand, uzokwenzani lo 2 billion rand njengoba ziboleka nje iy'kole? Uzokwenzani? And I think around about 90% of schools in South Africa ibolile.
Uzokwenzani lo 2 billion edwayo njengoba othisha bengaqashiwe kushoda othisha sifuna ukwenza implement iBella Act ekhuluma ngomother tongue of more teachers must be employed. Uzokwenzani njengoba ama-toilet enjena nje ebolile, amanzi engekho ey'koleni, ama-library engekho ey'koleni, iy'ncwadi engekho ey'koleni. So makuthiwa ngempela bayanyusa ngo-2 billion, bathi awenzeni lo 2 billion. So imile-ke sode sina-update kancane kancane ngoba ayiyobambana manje. Sazoyidibhetha kuma-committee, siyidibhethe nakuma-budget appropriation votes up until iye at least ngalapho esifuna iye khona ukubhekana nenani nomjalo bey'nkinga emphakathini. Aluta! Out.